Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele kwiSibanzone sikuthela zonke ifika ngaso isikhathi. Sebebaningi-ke abakhuze yena laphana-ke okuthiwa-ke ungumfowabo laphana-ke wakhe-ke uDubula-ke naye-ke ongasekho emhlabeni-ke ungumlandeli-ke walo-ke iGcokama Elisha. Umfowabo kaDubula-ke ukhulume kabi-ke amagama-ke angekho right laphana-ke ngaye-ke laphana-ke uKhuzani-ke umfo kaMpungose ngesikhathi-ke ephethe sona-ke isikibha sama-Blue Nation-ke ebuza ukuthi-ke ukhona yini ngempela-ke osasaphotha lapha-ke ekhomba sona-ke isikibha sakhe-ke uKhuzani, okucacayo ukuthi-ke ngempela-ke ubesho kuyena-ke uKhuzani ukuthi ngabe usekhona yini na osasaphotha yena-ke laphana-ke uKhuzani-ke emculweni kaMaskandi. So khumbula ukuthi yena-ke ungumsaphothi-ke omkhulu noma-ke ungumlandeli-ke omkhulu walo-ke laphana-ke iGcokama Elisha. Ubeke esegadla-ke nabaculi-ke abaningi embukeli, ngaphandle nje kokuthi-ke ngumoshele-ke isikhathi sakho lapho embukeli-ke. Nansi-ke ividiyo yakhe-ke umfo kaMbatha egxeka khona laphana-ke yena-ke uKhuzani-ke kanye nabalandeli-ke abalandela yena laphana-ke emculweni-ke kaMaskandi. Mbukeli, awuye laphana-ke ezothi kwi-comment section sizwe uvo lakho wena, ngabe-ke uthini ngalo-ke lolu daba lwakhe laphana-ke umfo kaMbatha. Siyabonga. Bafowethu ngeke, bafowethu ngeke, abalandeli bomaskandi abanalo iqiniso, abalandeli bomaskandi iqiniso abanalo neze neze, bafowethu ngeke. Cula abalandeli phela manje kumaskandi, bafowethu ngeke, bafowethu ngeke, bafowethu. Quality biyela gede emculweni, bafowethu ngeke. Mbeje ngeke, mfowethu, gede emculweni, bafowethu ngeke. Bani mayogathi lokho kufishane kungaka tikolosho, bafowethu ngeke, bafowethu ngeke, ngeke bafowethu. Umuntu ebhosha umabhoshana ngeke bafowethu. Bese kuba umfowamsezane ngeke bafowethu, ngeke mfowamsezane ngeke mfowethu. Right, not uyayibonga, ngazi ukuthi imbongo or yini lapho mfowamsezane ngeke mfowethu, ngeke. Umbeje mayogathi quality mfowamsezane ngeke bafowethu, hayi ngeke bafowethu, usandudlala ngathi, usandudlala ngathi bafowethu, ayikho le nto le. Yila bafowethu, yila bafowethu, yini le bathini ama-blue bani, angazi Blue Nation or blue what bafowethu. La ingoma ayisekho, la ingoma ayisekho bafowethu, iyathutha bivele ingekho naphambilini ukuthi sibanjwe ngophondo emdletsheni, sibanjwe yibo ungizwe bona lapho ifukufuku elungizwe bafowethu ngeke bafowethu. Sikhathele abalandeli asebecula umaskandi bafowethu ngeke, banofuna imisebenzi bafowethu ngeke. Mayokathi yazi mfowethu umfishane impela inqamisa insangu, kodwa ngeke, ngeke mfowethu, ngeke, ngeke mayogathi ngeke, ngeke mfowethu, hayi kabi ngeke. Hamba ufuna umsebenzi mfowethu, angazi kanjani kuphi, kodwa ngeke, ngeke mayogathi. Mbeje mubi futhi nje awusapoteki, ngeke, ngeke mfowethu. Ngilaba mfowethu, yini lento le? Blue bani? Blue Lion, Blue Nation, usekhona usapota la bafowethu? Ngithi angibuza, usekhona usapota la bafowethu ezweni likaMthaniya lonke lonke jikelele liphelele, sekhona usapota la? Hayi ngeke bafowethu, ngeke anikwazi ukusapota bafowethu, into yokusapota nisazazi bafowethu. Bafowethu usekhona usapota la? Angazi noma usekhona bafowethu. Yeza album ya SK emnandi qha uzokhipha SK sinawe mfowethu, singama Red Nation nje, ngumfo wambatha ngizofa la ofa khona. NoSmiramira sinikhonzile bafowethu kakhulu. Smiramira nje since nje sondela eduze kwaMthandeni, ingoma yakhe inkulu kakhulu bafowethu, and bivele ikhona vele, bivele inkulu. Smiramira sinawe futhi ngama Red Nation, siyakuthanda Sminov, qhubeke njalo nibambane noDuyaza no-SK, sinithanda ukubhubha singama Red Nation. SK sikhona futhi sokusapota qhawe, sizosapota fowethu, sokusapota qhawe lami, ngiyofa la ufa khona bafowethu. Usekhona usapota la bafowethu? Usekhona usapota la? Hayi.